Ngibingelele ngiphinde ngamukele kuyo le channel ehamba phambili ingeze lami igama uveze kuntuthuko wakhumalo bathi la sibona amagumede. Uma ukuthi umusha la ekhaya sicela enze sure ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulike kanjalo futhi nokushare okubaleka kakhulu kunakho konke. Bafethu makulesikhathi siniphathele indaba ezingehli kahle, indaba ezingekho zinhle, indaba ezingekho mnandi ethinta lapha ukudlula emhlabeni kababa kaNgizwe umfo kaMchunu. Insizwa lena iyaziwa kakhulu lapha emsakazweni ukhozi FM, kuyasebenza impela iminyaka ngeminyaka nethe siphuma lapho-ke yazakhela udumo laphana ngama-voice note okanye ama-voice clip ekade wasabalele sey'nkundleni zokuxhumana, iphawula nje ngezimo ezenzakalayo. Ubaba kaNgizwe Mchunu udlule emhlabeni ngalo suku lwayizolo laphana. Bafethu indaba ezingekho zinhle kahle lezo-ke, kanti nabanye osaziwayo sebaqalile futhi ukudlulisa amazwi enduduzo laphana emndenini kanjalo futhi nasey'hlotsheni zakhe ubaba uNhliziyo Zogoba, ubaba kaNgizwe Mchunu. Madoda, abafana bakaMgqumeni bahambile laphana ekhasini labo ku-Facebook babhala ukuthi ngenkulu inhlonipho nesizotha sithi tude emndenini wakwaMchunu ngokulahlekelwa ubaba wekhaya uNhliziyo Zogoba, Mganomanxeba, ubaba kaNgizwe umlando Mchunu akasekho-ke emhlabeni. Sithi akwehlanga lungehli bomagcingane, rest in peace Mganomanxeba. Kuyinto enzima ukulahlekelwa umzali, Nkosi yami, siyakwazi nathi kubhala laphana abafana bakaMgqumeni. Bafethu nathi nje si-red enke sisidlulisa okukhulu ukudabuka ngokushiwa amaqhawe akuleliza. Kuzokhumbula ukuthi ensukwini besibika laphana ukuthi ubaba umkhulu wamaqiniso nayo sesishiyile emhlabeni-ke. Kuyinto engekho yinhle kahle leyo, nokuyinto engekho mnandi, kuyindaba ezingekho mnandi nje. Sithi nje dudu emndenini wakaMchunu alale ngokuthula ubaba uMganomanxeba umfo kaNhliziyo Zogoba. Bekulolu daba bengithulela lona namhlanje kwesenkeze. Ungakhohlwa ukusubscribe nokulike nokushare. Nibe nosuku olumnandi wengane zakwethu, nginithanda kakhulu.